Ngiyazibuza kahle kahle ukuthi kanti kwenzakaleni. Le nto kumele ilungiseke bafowethu. Gibe Thandeni SK ilungiseni le nto. Sikusele kancane sizwe izinto ezinkulu manje. Hayi kuningi. Yabona into zasemasitha mase ivela obala ziba inkinga kakhulu. Xhumana kwabaculi nama-influencer. Ayibona izwele bafowethu nansi i-live. Iphisinyana nje ye-live. Ade kuyo umgebe. Hayi kuningi. Njalo udakiwe mangipheza ukhuzana sekuyinkinga sengiyimpimpi sengiyini esenguphuthu udakiwe lo uyanya mfana wami ngifuna azi ukuthi uyanya Mthandeni yini into engingayincoma ngawe yini enhle ngawe ndoda mangabuza nje mfethu yini enhle ngawe nje Mthandeni ngize ngikuncome yini enhle ngawe yini enhle ngomthandeni mfake nda Mbizeni angeneni la yini enhle ngomthandeni sengaze ngimncoma ngoba bengithanda umculo wakhe mina ufuna khona le kosibiza abahlwana yaduma ude wakethi yabona le kosibiza abahlwana uyayibhimbela nje manje akekho umuntu ongazi ukuthi umthandeni uyabhimba into esayiva umthandeni manje iyodwa yingoba une following naye eningi. There are people on this live right now ngoba niba 1000 nje abasupporta iKaizer Chiefs seyishawe mhlambe ka4 in a row but if ungabatshela ukuthi abashiye iKaizer ngeke bevume khohlwa ngeke bevume umthandeni ke unohlobo labalandeli abanjalo abakholelwayo kuyena ngisho dakwa enjalo bafowethu iKaizer Chiefs igcwalisa i-stadium iyodliwa ezindaba ithatha igame yayo ithi i-home game yayo iyisa emabhida iyisa lokuyodliwa i-Arrows iphila ne-Arrows futhi nayo ithi nami cha iKaizer Chiefs ngithatha igame ngiyisa ekuzeni emabhida iphinde ishawe futhi same ke with umthandeni unabantu abamsupportayo abamthandayo bafethu angengixeki ngokuthanda umthandeni bafethu ayikho inkinga futhi unibhimbela kamnandi nami futhi ubengibhimbela kamnandi bengimthanda nami njengepirate nje njengoba ngithanda iPirate naye futhi bafethu bengimthanda njengepirate 2 ubengihlonipha engibiza ngobhuti uyazi na ngisho mfana manje uyakutshela ukuthi umgibe bengimbiza ngobhuti mina nina machets akhe engibiza ngama-voice note akhe ethi bhuti umgibe ngubhuti wakhe mina uyakwazi lokho yabona namhlanje ngoba nakho uyehlule ukukhokhela ingane imali yayo yazi ingane yasishiya kulomhlaba unesandla kusishini ukamufi lo namanje mina ngiyakwazi konke lokho le njali ngoba idayisa mina ngidayisela umphakathi ngidayisela umndeni wakwambatha uthi awuthini umndeni wakwambatha uthi angibuyele umuntu ebengiphila naye ngobuqotho namhlanje uzongidayisela wona umndeni wakwambatha umuntu ebengiphila naye ngobuqotho mina yes ngiphila naye impilo straight ngikwazi ukumnikeza imoto yami ayidrive ahambe nayo away from me namhlanje lesiphukuphuku lesi esiyibiza ngomculi sizongitshela ukuthi mina ngumdayisi namhlanje ngumdayisi mina mthandeni ngumdayisi kuwe namhlanje mina ufuna ngizonde mina umndeni wakwambatha mina ufuna ngizonde mina kuwena umsusa wayo yonke lento le unesandla